Umthethosisekelo wophiko lwentsha le-ANC ukubeka kucace ukuthi ngabantu abaneminyaka e14 kuya kwengama35 abagunyazwe ukuba ngamalungu. Amaphepha senkantolo iSABC nawo akhombisa amalungu ayi17 ayingxenye yeNational Youth Task Team aneminyaka engaphezulu kwale egunyaziwe. Laba ngosihlalo nonobhala efundazweni. Inyanga edlule ihhovisi likanobhala jikelele weANC lakhipha amalunga ayisithupha eNYTT ayeseneminyaka engaphezulu kwengama35. uXolani Martinise uthi uphenyo lokuqinisekisa iminyaka yobudala yamanye amalungu alizange lwenziwe kulamalungu ayi17 athintekayo. Kuma provinces sisalidwa abantu abadala egameni leYouth League. Nayo iquestion yami ebengiyibuza kwiANC ehlulekileyo ukungiphendula. uMartinise uthi ubuholi beYouth League esifundazweni abohambisana nomthethosisekelo weqembu. KwaZulu Natal into yokuthi mawukhuluma ngeYouth League ukhuluma ngabaholi abathize. If bengakhuluma umbone iYouth League isho ukuthi ayikakhuluma. La KwaZulu Natal siphila kanjalo. Ingakho ngisisho mina ngisithi nalento yokwenza ama political position ama career iyona mhlambi esibulala. Ibhuntshile imizamo yokuthola uvo lweANC kuzwelonke. Udaba kulindele ukuthi lulalelwe enkantolo mhla zi-19 kuNcwaba. Bongani Gema indaba ze SABC eThekwini.